Alikho lishona lingenazo izalo emukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ungoyeliqambe isakhiwo ngodokotela uBlade Nzimande. Sikungethwe izinkinga isikole saseMgungundlovu kanti ke kubhungwe ngolwamabhasi kwesakamthethwa. Izindaba ze1 KZN TV zifundelwa Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Ungqongqoshe wezesayensi nobuchwepheshe kuleli udokotela uBlade Nzimande uthi ukuvula kwesakhiwo ekuzofundiswa kuso isayensi esikhungweni semfundo ephakeme eUniversity of Zululand ophikweni luseRichards Bay kuzohamba ibanga elide ekuthuthukiseni umphakathi kwezobunjiniyela nobuchwepheshe ukuze ukwazi ukubamba iqhaza ekukhuliseni umnotho wakule ndawo. uNzimande usho kanjena ngesikhathi ke kuvulwa lesakhiwo esiqanjwe ngaye njengengxenye ke yokumhlonipha kulesikhungo. Kuvulwe ngokusemthethweni isakhiwo esisha kuzofundela kuso isayensi esikhungweni semfundo ephakeme University of Zululand egatsheni leRichards Bay esiqanjwe ngegama likaNgqongqoshe wezesayensi nobuchwepheshe uDokotela Blade Nzimande. uNzimande uthi ke ukuvulwa kwalesi sakhiwo kuxazulula inkinga yokushoda konjiniyela eNingizimu Afrika. University of Zululand is a rural university, also located in the peri-urban with Richards Bay and so on. What is good is that a lot of these students who have been drawn in here, overwhelmingly they are from rural areas. There is nothing as important as giving children, youth from the rural areas equal chance to also become engineers. We need engineering skills in this country in a big way. We have got a shortage of engineers. We do need to produce more engineers. So with this, it's a major contribution. uNzimande uthi ke isikhungo semfundo ephakeme University of Zululand kumele ke sikhule sibe negatsha olunde. Uthi unethemba lokuthi ungqongqoshe okhona njengamanje emnyangweni wezemfundo ephakeme uBhuti Manamela uzoqhubeka nombono ayinawo ngoba ke sakhiwe ke leso sikhungo. The reason why also we identified that place is because of its population size. Partly also I was deployed there by the president to be responsible for the Zululand district. And we identified that you need a university that should start with very specific programs. Firstly, teachers. You need to produce teachers who are well trained at university. But the second potential that we identified there is tourism, because of the history of that area. University of Zululand ithi ke buhle ubudlelwane nabo nezinkampani ukuqinisekisa ukuthi abafundi asebefunde bagogoda kulomkhakha omjiniyela bathola kumsebenzi. All the first cohort students that qualified here this year when we were going for graduation, all of them were in jobs, which gave us hope because it was not us alone that were up at university, but we had partnership companies as around university. Uhlaka labafundi kulesi sikhungo luqinisekisile ukuthi luzosivikela lesi sakhiwo kuzokuba ke sisetshenziswa ke nayizizukulwana. Especially la eUnizulu kuleminyaka for the past few years, but ever since I've gone to SRC, I've been the SRC president, we have not been have a strike for 2 years. This is the second year strike akaza sibebeko. So I think lokho kulela kakhulu ku leadership yabafundi esiwekhona lokho sikhathi ukuthi engage kanjani uthi management einkingeni esiwezikhona. Zimbili ke ezinye izakhiwo ezivuliwe ezinye zazo ezakhiwe kabusha kulesi sikhungo zaqanjwa ke ukuhlonipha abebe namagalelo ukuthuthukisa imfundo eNingizimu Afrika. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi inkosi eNhlemthembu eRichards Bay. Abazali babafundi besikole samabanga phezulu Easter Payne Smith Secondary eNodeli eMgungundlovu bathi ke kuneqoqebana labantwana elizibiza ngeWest Gang elihlasele abanye abafundi khona esikoleni. Labazali basho kanje ngesikhathi beqinqeke ngaphandle kwalesikole bezofuna izimpendulo ngabanye abantwana okuvela ukuthi ke bamisiwe esikoleni yize kuyibona bahlaselwa. Mina ngidinwe kakhulu ngumzali ngidinwe kakhulu siyaxhuka manje sisithishiwe. Ziyaxhuka njengangoku azikwazi nokwenzani le yodi west le yayishayiwe yenziwe yonke abantu abawu20 yodwa beyigenxa beyigwaza inamanxeba nje. Usizi lubhalwe emehlweni kubazali babafundi abalinyazwe ngabanye eEaster Payne Smith Secondary eNodeli. Labazali kanye nabanye bavukele kulesikole beyofuna izimpendulo kepha bathi abazitholanga, bathi impi isuka esikoleni kanti ngolesihlanu lesigameko babephuma emhlanganweni nothisha
kwathi uma sebengaphandle bahlaselwa ngabafundi. Into enzeka lapha size lapha esikolweni ngemeeting for ingane from starting ingane zishayelwe lana ngolesine esikolweni eyodwa bayishaya le ngaphandle because bikhuzela laba lo oshaywayo othishala benza ngalutho ngeso sikhathi. So mayiphuma ingane yami la ngasesihlahleni ngala ekhoneni esikoleni bayishaya akekho othatha isinqaleko lapho. So sometimes size meeting ngo Friday sizo attend indaba ukuthi ingane zishayiwe. Sithe siphuma lapha esikolweni lala nje eduzana nesikolo futhi savinjwa ngocalembe ingane zami zagenqwa phambi kwami ndikhona zagenqwa ngobhushi ndikhona nisizwe ngumphakathi lapha ezantsi kufoneliwe esikolweni ukuthi nazi ingane zakho principal whatever ola esikoleni ziyagenqwa abezanga ikufonelwa MI7 abezanga ukuzosiza so ndasizwa MI7. Ukunene uthi indodana yakhe yalinyazwa ngekhonco lebhande ngaphakathi esikoleni. Umina umakawandile kunene owashawa ingane ngebhande ekhanda walimala efunda Easter Pain Smith kepha ngidiniwe ngempela nalabo thisha balana ukuthi bangidine kakhulu ukuthi nebasuspend ingane yami for 2 weeks ukunjengoba ilimele ibe yayi defender. Laba bathi abazi kubangwani eyonto ebangayo ngeke ndisho ukuthi yini because ingane zangala zihlezi ingane zangaphandle zibashaya. Ingane yami ithi yona yali umfana wathi enene uyiphushile ekuphusheni wayo uthi ngambuzo wathi enene uzobamba after school uthi wambuzo wathi uzongibamba after school uthi wafika wamphusha ngesathi emphusha uthi baqala balwa eklasini. Labazali bathi isigungu esilawula esikole asibamele bona njengabazali baze bazithathele umthetho wabo ngezandla. Namuhla kuphenywa belenzile kubafundi bathole emunye ephethe isidakabizwa. Zonke insuku sesifika ingane sesikole siyasithola ama drugs insango nelukhunje nencika negwayi basiphethe imbese lapha. Kanti bathi bafuna ushintsho kulesikole. Asikho happy it's either principal wala PS uyakhishwa ehlangene nowase Woodlands ngoba lezi izikole zombili ziyinkinga. Ngikhuluma as a parent ngikhuluma as umphakathi sakhamuzi sala eNodeli. Ezindabeni ze1KZN TV Ayanda Dube ngiseNodeli. Abasebenzi benkampani yamabhasi SMT ethutha umphakathi wakwesakamthethwa bathi sebekhathele ukuhlale njalo ukuba nomdonsiswano nomqashi wabo kugcine ke sekuhlukumezeka nabagibeli. Labasebenzi basho lokhu ngesikhathi keqhubeka kumhlangano ukuzodingida ngeenkinga ababhekana nazo okuhlanganisa nomphakathi enkantolo yenkosi kwesakamthethwa. Asiphumike namanje sixazulula phakathi kwenkampani imathuna neSMT sokungadaka ukuthi ubani ophethe umsebenzi wokuthutha kumphakathi wasesakamthethwa. Lokhu kuvele njengoba bekuhleli kumhlangano wesibili enkantolo yenkosi yasesakamthethwa obuhlanganisa abasebenzi balenkampani nomphakathi kanye nomnyango wezokuthutha ukuzama ukuthola isixazululo odabeni olubanga izihibe zongabibikho kahle ukusebenzisana phakathi kwalenkampani nabasebenzi. Uhlalo wekomiti labasebenzi uXolani Ndwandwe uthi usola kumnyango wezokuthutha ngokwehluleka ukuthola isixazululo kulolu daba. So sibeke sakwazi ukuthi sibe nomnyango wakwaDuty obumelo babuthwalo imanager khona wahamba ke ngolwesine ezoyohlangana nenkampani zombili ukuze kutholakale isixazululo nesinqumo ukuthi kuyiwa kanjani phambili. Ubuyile ke nokho namhlanje okubabuthwala wafika kodwa inkulumo ecacile ayibangabikho ngoba kuze kube manje sesize sahlukana akakwazi ukusho ukuthi isinqumo nesivumelwano esenziwe ezenkampani ezimbili ukuze kumenyezela ukuthi inkampani entsha eyodwa kuElix ethathwa njenge substitute isizokwazi ukuthi ithathe over abasebenzi mase kufanele kuvele ukuthi endala ke ibakhipha ngasiphi ke isinqumo yona noma ibakhipha ngamuphi umbandela kuze kwahlukana umkhandlu kuhluleka engakwazi ukusho ukuthi inkampani endala ibakhipha kanjani abasebenzi so kusho ukuthi isixazululo sibangabikho. Ukungacaki okudlulisela komsebenzi wenkampani endala engasafunwa kabasebenzi ngenxa yokuhluleka ukwenza umsebenzi abasebenzi bachazeke njengembangela enkulu ezinkinga ababhekene nayo. Kwaphazamiseka umsebenzi ngakho ukuthi ukulawuleka kwabasebenzi belawulwa abantu abehlukene enesame depot so kwadala inkinga kakhulu ukuthi kusebenza kungabi kuhle okuyikhona okwasusa udungunyane kubasebenzi so besinesithemba ke lokuxazululeka kodwa ngokuphakamisa kwawo umnyango lokuthi ke kuzoba nesisombululo enkampanini zontathu sisombululo ezinkampanini zontathu kugcina kusishiya singaqondi ngempela ukuthi kahle kahle besisebenza kubani nobani. Abasebenzi kulomhlangano bathi bona bazimisele ngokubuyela emsebenzini ngokusheshsha.
Ngoba kumiwe nje ngiyazi ukuthi abafowethu abaye emsebenzini bafowethu ningabuki thina senza wonke ngakho wonke okusemandleni ukuthi nani ngilanga nikwazi ukuthutheka kodwa asifisi ukuthi sithi sinithutha sibe sinithutha futhi kusasa sophinde futhi sime yabona njengoba sila nje manje sifisa ukuthi yonke into yenza kanje manje kube ukuthi siyayigoqa ngendlela yokuthi masiqala sisithi namhlanje siyaqala senithatha kuba ukuthi ayikho into ezothi ungakapheli u2 months ungakapheli unyaka sesimile. Abagibeli basesakamthethwa bazoqhubeka nokusola izinto zokuya nokubuya emsebenzini njengoba umnyango wezokuthutha usahluleka ke ukuxoxisana nalezi inkampani zamabhasi ukuthola ke isixazululo zokubuyisana nokusebenzisana okuhle phakathi kwazo nabasebenzi. Ezindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosenhle Mthembu kwesakamthethwa. Ake sihlabene nali ke futhi sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake sivele sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. Ungoyi liqambe isakhiwo ngodokotela uBlade Nzimande. Sikungethwe izinkinga isikole saseMgungundlovu kanti ke kubhungwe ngolwamabhasi kwesakamthethwa. Ikhehla laseCabane ogwini oluseningizimo nesifundazwe lithi lifuna bolele ejele Bhokode wabulala ngommese umzukulu walo. Umbuyiselwa Gumede usho lokhu njengoba amaphoyisa aseHeberdine ephenya ngokubulawa kaNoluthando Gumede obeneminyaka ke engama27. Uphithene amakhanda umphakathi waseCabane ngaphansi komthwalume kutholwa isidumbu sikaNoluthando Gumede silenga ewindini sinqunywe nentamo. Kube kubi kakhulu futhi akukhulumeki ngento umuntu ayibone lapha yana ngikhulile namhlanje kodwa bekungathi ngibona into engiqala ukuyibona ngamanxeba besemzimbeni kumntwana obekwaziwe nokusikwa nje emqaleni okwembuzi ukube kuthiwa kuya izinto ezivezwayo mhlambe ngabe abantu bomphakathi abadli ngisho ukudla angazi ngingase ngithini emndenini okaGumede ngoba esikhathini ngikusona leyandawo ngiyibhekile kuze kufika umama uGumede naye oseyinduna ekade ngibhekele sasigudi kulowamuzi isidumbu sesine manje sihamba ngokohlelo lokulinyazwa angiyazi ke imbangela ziningi into ezikhulunywayo kodwa ubanjiwe ubhuti ekuthi uBhabhu wakaMdabe engazi noma igama lakhe la ngempela yini. Umkhulu kaMufi uthi abazi bazomngcwaba kanjani umzukulu njengoba kungekho noyedwa otohozayo emndenini. Lokho nje umkhandlu wangasisiza ngako singabonga lokho kusemandleni ukubona ukuthi kuphi abangasisiza ngako ngeke ngisho ukuthi ikuphi fanele basize ngazo ukuthi bame kanjani bona ngoba umuntu osebenzayo la ekhaya. Njengoba sephambi kwenkantolo sicela ukuthi inkantolo idlale indima yayo yenza umsebenzi wayo ngokwethembeka asidingi uba sibuye siphinde simbone endaweni ngoba akenzanga into enhle emenze kanje emphakathini. Owenhlangano elwela amalungelo abesifazane uthi abasazi bathini kuze kuphele lesi sihlava. Masizwe ngaze kusuke nomfana wendawo ongakude futhi ukwakhelana kwabonana wahamba washiya uma wakhe lo mntwana esendaweni yokujabulisa wahamba wayekhaya wayongenela umntwana lo wafika wamrape wase yambulala wamkhipha ngewindi wamhudula masibuka ke noma sisola sinendethi mhlawumbe wayehlose ukomlahla mhlawumbe ngenxa ke ukuthi wasinda wasemshiya khona lapho eduzane nasekhaya. Namhlanje njengoba silaka nje sizela amacala u3 yilona lecala lika mntwana wakaGumede bezoba necala futhi lamalume orepile ingane bese kuzoba nelinye futhi icala lomuntu wesifazane futhi obulewe. Siyafisa ukuthi lamacala inkantolo noma umantshi ake azame ukuthi a speed up iprocess ngoba sibone ngathi kuyaleka sazi ukuthi kubambe umuntu uyabhekana sinecala lemntwana wakaShozi naye wabula uboyfriend wakhe wambulala naye ngokumshaya waphinde wamgwaza nalo liyadelay sazi ukuthi delayiswa yini leli ke lika malume lo bekade elayisha abantwana warepa yona ingane kade igibelisa nayo asazi ukuthi kubambephi. Siyafisa ukuthi mhlambe inkantolo na ukuthi ake
awuqinisa umthetho ngoba kuyabonakala ukuthi abantu indlela ababulala ngayo abanako ukuthuka mhlambe izigwebo abazitholayo azikho enough ezenza ukuthi nomunye ocabanga ukwenza athuke abone ukuthi emangenza lento ngizogwetshwa kanjena so siyacela mhlawumbe umthetho ukuthi uqinisa kancane isandla. Kanti osolwa ngokubulala lentokazi uvelile enkantolo yeMantshi yaseMzumbe namuhla. Leli cala libe seselihlehliselwa mhla zintathu kuMandulo. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngisemzumbe. Njengendlela yokubungaza inyanga yabesifazane, inkampani kaloliwe Transnet Port Terminal eRichards Bay ibe neshift yabesifazane kuphela beqhuba umsebenzi wokulayisha amalahle nokunye. Le nkampani ke lokhu ikwenza ngoba igqamisa umsebenzi wabesifazane kanjalo neqhaza abalibambile ikakhulukazi njengoba lo mkhakha abakuwo bekwaziwa ukuthi ke ungawamadoda. Laba ke besifazane baveze benza umsebenzi wabo abawenzayo insuku zonke belayisha kamalahle alumina necoke nokunye. Umphathi wale port uPhumelele Cele uthi lokhu ke kube usuku olukhulu enkampanini kaloliwe kwichaba laseRichards Bay njengoba bebebonisa umhlaba wonke ukuthi ke abantu besifazane nabo baneqhaza abalibambayo kule msebenzi ebithathwa kakhulu ngokuthi ngiyabantu besilisa. Njengamanje sinevessel esebenzayo esikhombisa kuyona ukuthi iyona ehandlishwa abantu besifazane. Njengamanje bayabonisa ukuthi konke imikhakha abasebenza ngaphansi kwayo bayakwazi ukuhandlisha ivessel bayiload umthwalo uhambe uye phesheya. So konke from o supervisor, from ama operators, from forklift, konke abantu besifazane abalento abahandlisha le operation. Le nkampani ithi ke isiqasha abantu besifazana abalengiselwa kuma-45% wamaphesenti abasebenza ngemisebenzi yahlukene yokushayela imishini emikhulu okuyi-forklift neminye eminingi. Lena ke ngenye ixhaso elithathwe yile nkampani ukuqeda ukungalingani kodwa ke iphinde ithuthukise abesifazane njengoba bevalekile amathuba ngaphambilini. Yabona mangayiqhenya nje njengamanje la kule section esikuyona sinentombazana uMbali Jiyane okuyi operations manager, operation yakhe yonke la. Then ngaphansi kwakhe sikhona futhi namanye o chief supervisor nabo futhi o supervisor abantu besifazane. Ama operators futhi awona driver wona futhi amantombazana futhi operator la ngaphansi kwale operation. Umyalezo ubalekile lothi even umuntu osemakhaya akazi ukuthi look women are capable even now neyingane mazidize esikoleni zingaye esikoleni mhlawumbe ziyocanga ukuthi zofunda ini soft skills nazi soft skills balekile but there are technical skills that ungazisindisha about driver it's more important and then ukwazi ukuthi ama opportunities right now afuna ama technical skills balekile ukuthi abantu besifazane as be operate safely and also bawazi ukuthi futhi bawonakele umsebenzi wabo because uze uthi sanakele lo msebenzi ukuze generation ithi ifika ikwazi ukuthi mhlambe uthole lamathuba uze handlishe umsebenzi. Laba ke ngabanye ke besifazana abathola ithuba lokuthi ke besebenzise imishini yahlukene kule nkampani. Abanye babo sebekhushelelwe ke ezikhundleni ezahlukene zokuhola abasebenzi. Bakhuthaze ke abanye besifazane ukuthi bangazibukeli phansi kodwa ke basukume bawubambe amathuba afana nalawa. Uzinhle Mthethwa u-operations coordinator usesebenza ngeminyaka eli-15 kule nkampani uqoqozele nabanye ukuba ke banyathele noma balandele ezinyathelweni zakhe. Mina nje I'm the luckiest kuma sifazane ngikusho ngami kubantu besifazane since ngifikile eTransnet ama opportunities maningi kakhulu educationally bas uplifter uthola ukuthi uyakhula nje ngomsebenzi nanokuthi sifike kuyindawo before kuyindawo impela kumele dominated umehluko transformation enkulu kakhulu safika la ngisho ama mess rooms ubona ukuthi indawo yabantu besilisa but transformation kwashintsha izinto kwashintsha ngisho ama buildings nje siyabonga kakhulu opportunity sethola Transnet amathuba besifazana abanye baqhubeka abantwana abafunde ba apply singo driver shayela yonke imishini Transnet nje uya trainer ngicela ukuthi ngigqugquzele nabanye abantu besifazane ukuthi amathuba avulekile benga applya bengasabi ukuyenzeka ukuthi abantu nje benze code 14 beye kuvalo bengayisabi imishini yonke imishini langaphakathi ayisabisi kuphela nje ukuthi kufanele wazi ukuthi ingozi idaleka makunjani
ayidaleki makunjani mawuzohlonipha umthetho omgwaqo from 2014 ngila angiyikho ingozi angaba nayo ngoba mawuzolalela oba kuyenziwa nama topic e-safety kuseni fanele ulalele ukushiwo Estabeni ze1 KZN TV ngikusemkeliswe Nqolunga ngibe ngase Richards Bay. Iziphathimandla zika-Association wamatekisi ikwaDukuza Taxi Association KwaZulu-Natal zinxuse abahweba ngokudayisa erenki ukuba bayigcine ihlanzekile. Lokhu kuvele namuhla ngesikhathi umasipala uvula ngokusemthethweni irenki yamatekisi yamabanga amade. Lena iyona ndawo abamatekisi bekade beyisebenzisa ngaphambilini ingakakhiwa le renki entsha. Owamatekisi usibabhalela incwadi umasipala beyucela ukuthi abakhele irenki nesithunzi ukuze abagibeli bezophepha. Isimo besisibi kakhulu ngoba bekungekho shelter uma kubalele ilanga abagibeli nje beshiselwa ilanga kuphinde makunethi imvula abagibeli benethwa nje izimvula besebenzela isimini esikanjalo kwaba ukuthi ke sase sibhala incwadi sibhalela umasipala ukuthi kunesimo la esisebenza kabi ngaphansi kwaso ukubukela abagibeli bethu ukuthi ngabe kuthiwa benza amagrosa kwesinye isikhathi izinto ezisuke zingazwani nokushisa uthola ukuthi sezimelthile uthola ukuthi sebefika nezinye sezonakele emakhaya sakucela ukuthi abasilekelele umasipala. Okamasipala usile renki badle imali lenganisela ku-20 million rand. This project was handed over last year and now it has come to completion. It was a project that was supposed to be completed in 8 months, but it took 14 months due to the unforeseen weather, inclement weather patterns that we had, and also additional work was done for another 2 million. This project was long outstanding for the commuters of KwaDukuza and the Taxi Association and Council at large. Eventually it materialized with a value of 18 million rand, and another 2 million rand environment was taken to complete the project, as you can see as we stand here. Ukwakhiwa kwale renki akuzogcina ngokusiza abamatekisi kanye nabagibeli, kepha nabahweba ngokudayisa emgwaqeni nabo bazohlomula ukuthi abathengi bazobathola kubona abagibeli abazobe bezosebenzisa yona le renki. Ukuvula kwerenki namhlanje kwaDukuza lungenze mina ngazizwa ngiwumama ofudumele, ngazizwa futhi ngiwumama obalekile ukuthi ukuvula kwerenki kuzokwazi ukuthi kungithathela kungisusela etafuleni kungiyisela ngifuna ukuya khona. Ngakho ukudayisa kanje ngiyabonga kakhulu. Intuthuko yakaDukuza yamatekisi iyasingenelela thina njengabadayisi bakwaDukuza ukuthi nathi sigcine sifinyelela sifuna ukuya khona. Utebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuchannel 261 ngikwaDukuza. Ake siphinde futhi sihlabene nalo elinye ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko zambaphambili namhlanje. Ungo eliqambe isakhiwo ngodokotela uBlade Nzimande sikungethwe izinkinga izikole saseMgungundlovu kanti ke kubhungwe ngolwamabhasi kwesakamthethwa. Kuleli iqophela ke singene sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-17.68 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-23.76 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.52 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$3,326.90 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u-$68.80 umphongolo. Ake singene sijule engosini yezemidlalo. Ukapteni weqembu lesizwe lekhilikithi labesilisa elidlala kuma-1 day international kwama-ODI ngamafuphi uThemba Bavuma ukholwa ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi iqembu lihlangane ngendlela abafisa ngayo yize ke likwazile ukunqoba uchungechunge lwakamumva ne-Australia. Leli qembu linqobe ngo-2-1 uchungechunge obelidlalelwe e-Australia ngokuthatha imidlalo emibili yokuqala. Kokugcina ke ubungesonto i-Australia kwazile ukubuyisa isithunzi yawunqoba ngamarani ango-276
26 ubavuma uthe bahlose ukusebenzisa lesi sikhathi ukuhlanganisa iqembu elizofika selishisa endebeni yomhlaba ye-ODI ezobanjelwa ke kuleli ngo-2027 kubadlali abasha abahlanganiswa nabanamava kubalwa ke uDewald Brevis, uPrenalen Subrayan kanjalo ke noKwena Maphaka kanye nabanye. Ake sibhekene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama zingako ke bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa ngase isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.